Baba. Mkhulu. Yebo baba le number lezi yokuqala ke ayikhishiwe. Bese ngifika manje ke bathi lezi asisebenza no asikusabele lutho lezi number lezi. Yangizwa lokho. Angikuzwa mkhulu. Lezi number zokuqala ke baba imali ikhishiwe. Bese ngithumele zona manje azisebenze kumshini. Bathi lezi number ziyashoda makazi yini. Baba ngicela nje size ngithethe yangizwa lokho baba. Ngibuye ngakuzwa mkhulu, yazi ukhulumela phansi. Ngikhulumela phansi manje. Sengiyakuzwa ke ngathi uphama isizwi phela khona. Inamba lesiya kokuqala ke imali yakhona ikhishiwe. Bese ngithumela zona manje lezi number asiyabele kumshini asisebenze lezi number lezi. Bathi ngicela ke size into ilunga. Yangizwa lokho baba. Ngikulalele mkhulu, kanti kwenzakaleni vele? Inamba yabani? Inamba yakwami. Awuzwa ubuye ngakuzwa mkhulu. Uyangizwa manje baba? Ya sengiyakuzwa ke. Ikhathenti le uyisebenzisa inamba yakwami baba? Ngisebenzisa inamba yami. Yebo, ayikho imessage lapha kuwena Mani yona nje le ngikusendele yona. Hayi mina nje baba nje bathi imali ikhishiwe kusho ukuthi ngithumela izinto zemali wikhiphile. Hayi ngeke. Man, lo akakhipha akaceli ngani ama security emsize kanti. Baba, mina ngiqale nje ukukhipha lo mali kuwena nje ngijwayele ukukhipha lo mali. Futhi namhlanje ekuseni ngifuna umuntu ungithumelele 25,000 ngicela thana kuze khona kathi. Hayi qale leyo ngiyawazi kahle ukuthi okokuqala mina ngiyirabhana kasibili ngithumele ingane yami isebenza nayo. Lapha nibuye kulezi number lezi asebenze ngalutho. Manje ngicela bese into elulayo yangizwa lokho. Wemkhulu. Yebo, ngicela wenze into elulayo uyijikise le mali leyo uyithike kuwe nabe. Ngafuna ukuthumela kumina ngicela nje ngithumele kwinamba yami. Yangizwa lokho baba. Ngijikise ngiphinde ngithumele kuwena straight. Yebo, kwinamba yami straight. Mana, yazi ukuthi noma sivele senze kanjani wemkhulu. Unayo wena i-account? Angizwanga. Noma ngikusendele kwi-account? Baba, ngijikise le mali leyo mase ngithumela kule namba ungezele kathini kule namba le. Cha, ngithi mina ngeke ngikusendele kwi-account. Angizwanga baba. Ngithi ngeke ngikusendele kwi-account. Awuna nkinga ke ngiyabona kwenza lokho kodwa nje kadeka ngeke ngichathe. Kuzolunga yini? Angikuzwa. Mhlambe kuzolunga yini? Lokho kadeka nginawo. Wemkhulu ukhungula. Yebo. Hayi uyiscam wena, hayi fuseki man, isihlama wena hayi. Ucathi wena usunga ngidayisela ama-million ngo-850 ungazongibhoshela wena uyazwa? Isihlama. Okay, nawe ufothekike ngoba uthilima vele uzomosha imali yakho uyithilima. Uyiscam wena, hayi uyiscam hayi. Fuck off. Lenja le. Ngimfonele futhi okugcina. Khehla lapha. Oh. Akasayibambe ke ifoni umkhulu ukhungula. Okay bafethu, ngiyayivala ke lela. Iyaphela la. Sacela niqhubeke ningifollow, like and subscribe nalapha ku YouTube channel ni-share. Khona ngizoqhubeka ngixwayisa. Ngiyeza namanye. Danko ngiyabonga.